uNkulunkulu kulomzuzwana cela ngikhumbule angiphe umoya wakhe, angiphe uthando lakhe, sisendlini yakhe yokukhonza yena, yokudumisa yena ngosuku lwakhe oluyingcwele. Alukhetha ukuthi ngalolu suku amagqumba amane omhlaba wayesebeka ikhathi ekuseni wabe ku9 wathi ngo10:30 inkonzo nivala, emini wayesebeka u1 wayesethi ngo2 inkonzo nivala. Mina uNkulunkulu ngizobe ngihleli nani lapho engihleli khona, injobo yami izobe igcwalisa ithempeli, ngizobe ngilalele abangidumisayo nabangikhonzayo, ngizobe ngilalele imithandazo yenu, konke nizobe nikucela kimi ngizobe ngikulalele ngosuku lweSabatha, konke enikubikayo namacala okhokho benu ngizobe ngiwalalela. Amen. Cela uNkulunkulu angiphathise okufanele kukhulumeke ngosuku lweSabatha ngengoma ka143. Kula kwethu Twala
uthi ugogo ngaba nenhlanhla, ngakhula ugogo ekhona. Ugogo waba nenhlanhla yokubona uBhombela ahambe naye azomgcoba ngumkhokheli. Uthi ugogo yayithi mayihleli le ndoda bese ihlabelela ibimamathele ibiqalazi kuba amadoda bese iphenduka bese ibuza amadoda ithi madoda aningibuzi ngani ukuthi ngubani ngivelaphi. Ukhona ivesi thandazweni eSabatha 36 awungifundele lapho. Behluleka ukumphendula. Uthi ugogo wayethi abantu bami uma uNkulunkulu enganipha amehlo okubona mina kuyobe kuphelele kini ukuthi ngibone uJehova. Ngoba nasezulwini niyomfica. Ithi inyanga izulu siseJudiya ngithi kwaku-83 isikhumbuzo sikaDisemba sasangenele eJudiya. Ithi thina sinomne wethu uBhombela sasingambizi ngobaba thina wayengazizali. Ngoba sasithi masihlele ezulwini ngelinye ilanga simbone sengena ezulwini afika sibingelele adlule kithi ayongena egumbini la kuhlala khona ukhonzwayo afika kuthathayo abuyele emhlabeni. Ithi kwakungavumi kithi sithi ubaba kwakuthi asithi uNkulunkulu wayisho njalo uShembe Sibili Mkhokheli. Athi abantu kwakufanele uShembe bamlalele ngoba wayivele ezulwini. La besifunda imithetho ngesonto kade sivakashe kwaSibiya singamadoda ebandla nomama bebandla bagcotshiwe. uNdlunkulu angimficanga ngangilethe homework kuye ngangiyomnika igama lokuthi umthaniya wakaSibiya. Khona icala uNdlunkulu walishiya lapha kwaSibiya lesikhathi uhamba uya kwaZulu washiya icala lokuthi akekho ozogeza amabhode kade gezwa uwe umama usekhulile. Bese ukhuluma nobhuti bakho ngitheke kumkhokheli ngicela ngithumele wena mawa uwenze lokho kwenziwa umthaniya. Umthaniya kwangesindoda kwakuyintombazana eyayizalwa uZulu eyathi mayibona uyise ukuthi usekhulile yahamba yawushela intombi yakwaNdlovu yayishelela uyise kwazozala uMageba. Njengoba masikhulela sithi wena weNdlovu nje sikhuleka ukuthi uMaNdlovu wafika wazala insizwa. Ngitheke kumkhokheli akacele uNdlunkulu abuke umakoti ozohamba ayokwashela umkhokheli. Asikwazi salukazi singaka ukuthi wasashiswa amabhodo. Akabe nesoke izalukazi kwaSibiya ngoba zazala ingane yodwa entombazana. Akabe neso uNdlunkulu lokubuka bese ethi mama ikhona ingane engiyibonile engakusiza enomoya ngoba kufuneka umoya emshadweni. Ufuneka umoya bomama uma ingane yakhe iganwa yiba nothando lukamakoti ukhumbule mdlaweni ufika. Bese kumila kuwe ngaphakathi ukuthi njengoba lo makoti efikile uzoba ikusasa lalomuzi uzokhanda abantwana. Khona komfana kula efonini yami ngithukile mazithi ingane ubaba ukuthanda kabi lokho komfana. Nganginakho ekuqaleni ukuthi zithi ontombi kayigaleki uma ubhuti eganiwe. Kusho lokho mfana lo makoti uzodla imali kabhuti, lo makoti uzodla imali kabhuti. Athatha
athini kumakoti ngokuzogana, enze njani ngokuzogana? Uthi-ke lo mfana igama lodadewabo kamkhwenyana mayelona makoti untombi kayiganeki. Kuthi-ke kunefoni lokho kubuyile, uyabuka ubaba mayisendlini. Kuthi omama bayeke ukuthanda ukudla, makuwumcimbi ufice omama sebephethe iy'jungana zoplastiki abamnyama iy'shuqulana ngiphathele, uthi ngiphathele abantwana, uthi usehlanganise ujeqe sekuyimvuthu nesobho, uthi dlala ukudla uphuze ikhodrink ubonge uhambe. Hawu, ukhona la efonini yami. Ubaba ukuthanda kabi lokho komfana. Kodwa ngisekuthenini inkonzo uNkulunkulu asiphe ofanele asiphe yona la ekhaya, inkonzo yomusa, inkonzo yokuthula, inkonzo yothando, inkonzo yobubele, inkonzo yesihawu. Isihawu-ke ukuhawukelana abagcwele, ukwazi ukubona ukuthi umfowethu namhla ulale engadlile ngoba ukumaya akanakho. Inkonzo yesihawu eyokubuka umNazaretha omunye ukuthi yena ilokhu wagqoka ishethe elilodwa kusho ukuthi akanale lesibili, mina mayisihlanu angimnike elilodwa ngisale no4. Ilo nkonzo uNkulunkulu asipha yona namuhla. Uma umama udadewethu sonke phela sibe kahle phambi kaNkulunkulu. Buka nawe ibhayi ongasalithandi kahle, hayi ngoba uma usulinyanya kodwa ungasafika enhlizweni wakho usuligqokile sekwanele khona ekucikayo uyibeke ithathu iphumume. Inkonzo yomusa, inkonzo yothando awufunde bese ngikhuluma ngale ndaba ngoba ihlala kabi. Ithi 36 ithi-ke lo mthetho wabhalwa kuBhombela, lithi izwi indodana engahloniphi uyise ayibulawe. Cha, bengifuna lona lodwa. Uthi lo ebengixoxa naye kwasuka amadoda ahamba ayaBhombela, athi Nkosi uyasibhalela imithetho yakho yokuba siyigcine sibe ngamaNazaretha. Lo mthetho owubhalile uthi uma indodana ingakuhloniphi ayibulawe emzini yobaba bethu Nkosi uzosisinda ukuthi ingane uma uyizala uzoyibulala kanjani. Ithi-ke le ndoda wakhuza uBhombela wathi hawu bantu abami senilate. Ushembe mayikhuluma into emhlabeni ziyayithatha ingilozi zihambise ezulwini. Wathi lo mthetho usuze wabhalwa bekufanele nize uNkulunkulu bezowushintsha uma unisinda. Kodwa manje senifike emva kwendaba usuhambile wasezulwini wafika ezulwini washicilelwa waphasiswa. Ngeke uNkulunkulu asawushintsha. Uthi-ke nansi indaba uma uzala ingane iyakuleli yavesi ukuthi uma abazali beke bakusola funde lona lona. Uthi kuNkulunkulu uma ungumzali ungumNazaretha, imithetho la esihlabelweni ibhalelwa amaNazaretha. Uma usungumNazaretha wena ukwazi ukukhuluma noNkulunkulu akulalele, ukwazi ukumbiza ushembeze kuwe. Uma-ke usungumNazaretha awukwazi ukukhipha igama elibi ulibhekise enganeni, ulibhekise komunye umuntu, ngoba wena uma ukhuluma into uNkulunkulu uyayilalela. Uyayithola?
Amen. Uthi umthetho wesibili, uma uyihlo nonyoko bekusola kuyisiqalekiso lokho. Uthi kubhombela mayiphendule lamadoda, sengicela abantu abami ngoba senibelete. Ningaboyisongela ingane, ungaboyiqalekisa ingane oyizalayo uthi mntanami wena uyisiphukuphuku. Ingane izobe isiphukuphuku ngempela, kusho umzali. Kusho umuntu okwazi ukukhuluma noNkulunkulu emlalelo, usho njalo ibhombela esinika umthetho. Uthi wena emlonyeni wakho sekuhlela isibusiso. Ngicela ukushona phansi. Ngifuna ukuvumba kobaba la ethempelini, kokeli. Ngifuna ukuvumba komama. Inkonzo besilethe kwakho inkonzo yomndeni wakwaSibiya. Uyokhuluma nezinsizwa zakwaSibiya zokuthi ngoba zikhuluma baba zingasamazi, azilungise le ndaba kaBaba, zimazi emoyeni lo yamuzi ake kugcwala omakoti. Amen. Uyahola kokeli? Amen. Uyidle nobani manje? Cela ikhadi lihlale kuNdlunkulu. Vumelana. Ikhadi lakho lihlale kuNdlunkulu. Vuma bese ngiyasho. Musukushintsha ubuso kokeli. Kokeli? Amen. Uyahola, ngicela ikhadi lihlale kuNdlunkulu. Impuphu sokunika leso sibhedlela. Impuphu yakho. Kokeli? Cela ikhadi lihlale kuNdlunkulu. Akalithathi Ndlunkulu. Malini eholwayo? Sisizofika nathi. Bobaba malini eholwayo? 2,200 ngonyaka malini? Malini ngonyaka? Khuluma madodeni eholayo 4,000. Kokeli Ndlunkulu ngonyaka bathi 24,000. Kokeli siyavumela. Awazi uyithola? Uma wamama bazi wathi hawu adingaka. Ngifuna umkhokhela lithathe ikhadi alibeke kuNdlunkulu unyaka owodwa. Libe no 24,000. Ngalesi sizathu umkhokheli. Uma ngiphuma kuza enye insizwa yakwakho oyizalayo. Ijaha mina sengibonile intombi engazosiza umama. Lo 24,000 zinkomo engaki Ndlunkulu ngonyaka iyobe iqedile. Kobe ibiza 4,000 yokulobola. Ayilobola inkomo ka6,000 iyahlatshwa. Khuluma inkomo zokulobola. Uyothatha unyaka wodwa umkhokheli uzoyithatha uNdlunkulu ayihambise lapha abuye umakoti ezekhaya. Amen. Ake ngibuye-ke bobaba. Sisenkonzweni yeSabatha. Sisemthethweni kaBhombela. Uvula isihlabelelo sakho. Sivule kuye uqobo. Lokhu kukhula bethu sandla sokudla. Uyalibona unyawo losandla sokudla. Ilokhu wafika emhlabeni ilona oluphezulu kwesitulo. Akukazi kube ilona losinqele. Uthi umfundisi umadlala ngiye kuyena ngiyokuza umthetho. Wafika wamvulisa isihlabelelo. Uthi mntanami sengiyimpuma ngikugela la ekhaya. Umthetho kaShembe akakaza ushintshe. Awubuki isandla sokudla. Ngesikhathi uShembe sekwa Israel. Sinjalo.
buka isandla sokunxele uNkulunkulu esese South Africa sinjani. Ithi indaba yami bakhona obaba sebeke baganisa khipha ingane yakhe asiguqeni esontweni asiguqeni osekwakhipha ingane yayogana asiguqeni alikho icala siyasonta oseke kwafika ingane yentombazana izolotsholwa kwakhe akaguqi. Umshumkhokheli umshumayelo ungiba uthese lapha kwakho wathi khona angakubhekela yona ekhaya nansuku elihlaza noma kade esho ngoba sikwakho yini akuqandwa manje esontweni. Ngiyabonga bobaba bamhlalani phansi ngifuna ukubuza ngilapha njalo esihlalweni sikaBhombela sivale mshumayelo uthi uBhombela emthethweni wakhe uma kugana ingane yentombazana ifike ilotshole ngeenkomo eziyisithupha uyise akayidayisa inkomo yesithupha bese enika ingane yakhe abonge ubongani konke cha wayidayisa inkomo yini kuNkulunkulu khuluma nawo ngobuma wakho bobaba mhla kuzolotsholwa izingane zenu nayidayisa inkomo yokunika ingane kwadalwa yini ningayidayisi ngoba wathi uBhombela uma kulotsholwa ingane yakho kulezo nkomo eyodwa idayise uyinike ingane yakho ubonge shumayelo niyezwa bobaba niyezwa bomama anobakhumbuzo baba abonge ukuthi ingane yakhe yentombazana ilanda abantu engabazi ekade angabazi yena yathi ingane baba mama kukhona abantu abezayo tshela ubaba bafika abantu wathi bafike bakhuleka bathi baba sizocela ubuhlobo obuhle yathi indoda ngenani ngizwe sisendlini singakhulumi phandle niphetheni bathi siphethe u15,000 angakaza uphatha akakaze abe nawo 15,000 ulethe ile ngane intombazana uzobonga nini kuyi ezakhe zonke inkomo bahambe labantu ngo15,000 babuye balethe ingane yakhe intombazana bathi sesilethe inkomo zakho mnumzana ezu8 akanazo uyolibonga nini lengane intombazana ngalezi inkomo ezilethi konke kwakhe kulungile phela izalwa uye angathi kubuye inkomo ngalobola ngazo uma wakho cha wawenza umsebenzi wokwakha umuzi kababa wakho ibonge phela ingane wakumisa uBhombela ukuthi ingane la ekhaya mayiceliwe inkosazana ilotsholwa uyisaka inkomo yodwa kayidayisa inike iyothenga impahla zawo zasendlini hayi ibhokisi ngithi ngikhumbuze lapho ngithi asikhumbuzane baba ukuthi ingane zethu siyayikweleta asebeganisile ikwazi ukulandela into ongakazi 15,000 awukazi uphathe esakhe isiphanti sesashwabana nothenda lophakathi okona ukuthi inkinga kuwona kodwa ikwazi ukulanda abantu bazokupha imali bakuphi inkomo yebo umsebenzi wayo kodwa wena mzali wayo bonga enganeni yakho la ekhaya umthetho kaBhombela ukazi ufithe wake ukuthi ingane mayilimele emkhokheli uyakwazi isukuma indoda ibheke inhlansuthi noma ibhekwe umnumzana ithi baba uZulu ngicela ngihlambulule lengane yami ibuye esontweni uyakwazi mntwana kodwa la ethempelini ngithule niyakwazi bobaba lokho ukuthi la nifanele ukhuluma nenhlansuthi maku23 nithi kukhona udadewethu owahlangana nesela isola umuntu ontshontsha
Uma uthe intombazane uyayithanda wayishiya kanjalo uyisela ngathi uzotho ukhona la endlini okethi mayihleli abona insizwa la ekhaya la esandanezwe besethi awusondele insizwa ake sihlale phansi besethi awungisize kunodadewethu owadlalisela akungisize ungiqoqele yena lokho ozokuletha noma inkomo eyodwa ngonyaka umthathe ungondlele yena. Akithi inkonzo yala ekhaya inkonzo yafika noBhombela yokwakhisana sizokwenza nini? Into ngizethelelo zingake ifuna ukugana izandla phezulu ningaguqi bantu ngeke phakamisana izandla nje ningashuthi hayi khona ngiyaphika hayi ngiyaphika abantu abami bangaka abafuna ukugana cha ngisho ukuthi uTathisuthi phakamisana amakhanda ngoba nizokwenza lokho ekade ingane ngikhuluma esontweni ngacela bantu abami namanje ngisacela ngubaba womphefumulo mina la eSandanezo wokusondelana sibukisane ukhona ubaba nje mkhokheli na uneyinkomo ezisithupha inethwa imvula no30,000 ngaphezulu ufuna ukugana ngicela nje umakoti hayi wena ngicela nje uthi mina iso sengangihleli phezu kwalo lafa sengumhlala qha ezekimi hayi oneso sahleli phezu kwalo othi iso sengangihleli phezu kwalo laqhekezeka lafa sengumhlala qha ngiyinkomishenge naseso akezeke imali ngiyinkomo ezisithupha ziyayise no30,000 ngaphezulu manje makuphuma inkonzo nginohlelo lwesintu Khokheli akunohlelo lokuhlubuka ngabona ubaba lwenze ekhaya bashumayela dadewethu omdala wayebaleka ebuhleni maye ucela kanti uphethwe idimoni likhona idimoni eliphatha umuntu omama abe nothando oluningi athi maye ngicela umshumali ushaba ngamnika maye ngicela umshumali magubane ngamnika maye ngicela umshumali ungiba idimoni lo uthando oluningi dadewethu omdala wayenza leyo nkinga ubaba ke nangithi ngifuna ukwenza la Mkhokheli kodwa dadewethu kubantu abahlala la wayesethatha uthi eseliqopha isizulu sala ikholweni lesi sizulu sokuthi kade kuneyintombi kwamkhabela zizoguqa zizodla inkomo siyasebenza la ekhaya yebo asibhalwa ushemba lasichithana nami wayesele ulobo ubaba wenza amalunga amathathu 4 wenza amalunga ayisithupha wayesethi kudadewethu hamba unike hayi mkhwenyana hamba unike isoka lakho olithanda kakhulu uthi incwadi yami engimbhalela yona wahamba udadewethu wafika kwamnika lona mzwa ngaphakathi yabuya siyithikiwe kulamalunga awu4 wayese wafika kwamnika ubaba wathi ubaba ngiyabonga mntanami hamba uyitshele hamba umtshele ukuthi akakulethe lokho engakho bese kuphatha uzofundisa ingane la ekhaya ukuthi akugana kuyajona wakuhambisa udadewethu zafika eziwu4 wayesethi ubaba kubakhongi lumana usuku lomshado wathi abeze nayo umkhwenyana wayesethi umkhwenyana hayi manje ngisayohlela wathi ubaba ushoda ngani nazi inqolobani uzothatha amasaka ombili uganda istambu yokuthenga umshoda ngani wathi akatheki wathi ubaba ubiyele nenkomo eyodwa oyohlaba ukhiphe ngayo ingane umshado semva kwenyanga ezintathu inkomo zakho seyisekhaya
Angifuni ingane yami ihlale la. Thatha okungokwakho ngoba ukhokhile, pick and pay. Amavenda athi bajeba bhadala. Ukhokhile, thatha. Manje umbuzo ke nokukhuthaza bobaba la esontweni. Njengoba uNkulunkulu ekhale ngezingane amakhosazana ebuhleni ngoJulayi. Asoyinaka into eyicala ephazamisa umphefumulo kaNkulunkulu ukunganaki. Uthuka mfundisi baba. Ngangithe ingane zamakhosazana igane zinga 18 ngoba ngibona ziningi ngenzela iphunguka. Kodwa manje ingane zamakhosazana sezidlulwa amakhosazana entethelelo nawo kakuganiki. Hambani bafundisi. Uma sifike entabeni nifike nibhala umthetho ninika abashumayeli bawufunde nabakhokheli ngamasabatha. Awukazi ufike. Awukabhali. Ngithe mangibuza komunye umfundisi bamfundisi. Kanti umthetho wokugana la ekhaya nokulobola nezibizo kulungiseka kanjani? Wathi hayi sifika lapha sihlukane phakathi. Ubaba omunye kuyisithi masikhuluma ngalolu daba bese ethi ingane yami ifundile abheke imfundo enganeni yakhe akabhekanga ukuthi yoba umakoti noma unkosikazi phambili abheke imfundo. Athi mina ingane yami ifundile. Ngeke yogala umshumayeli ungiba wafunda ngekhandlelo ebhengci. Angeke ingane yami iyogala uZulu hola impesheni. Umbuzo wethu singabashumayeli kuzoba nini? Ngoba kuyikhuluma into kodwa ingenzeki. Uthuba komsebenzi awusekho. Inhlakusuthi uma icela inkosazana ayihambise izinkomo ezisithupha iye eparadise isine ibuye lapho uyise amukisile akase ukuhlala uyise nenkomo nengane elibele ukuthi ufuna siphelelwe. Uyabulala isonto. Ushembu yakhe thina siyabhidliza. Ushembu khanda abantu bakhe bese ezulwini lakhe abahlambulukile. Ushembu ufuna sebele lento yakhe ayisukele ezulwini wazi osiqoqe emhlabeni thina sizihlahla sithatha impande sifake phansi. Ake sikhulumeni madoda, ake sikhulumeni bobaba. Ntwana awunayo wena udadewenu owalahlekelwa. Ukhona inkonzo bashumayeli. Kokheli. Khona inkonzo yala ekhaya. Okufanele siyenze la ethempelini bobaba. Edinga abashumayeli. Uma sihambile saye emngcwabeni kwathi ubaba walapha ushonile. Bese silinda nje iminyaka emine neyisihlanu bese siyabuyela sihambisa inkonzo kaShembe umphefumulo sizombuza samshiya umfelokazi sithi mama njengoba sasizongcwaba umyeni wakho uhleli kanjani bayakunaka yini abomndeni. Angithi iNazaretha sikhuluma ngayo sikhuluma ngoNazaretha bomama bayakunaka yini abomndeni. Singamadoda ebandla sigcotshele lokho ukuthi sibuke ukuphila kwamaNazaretha emhlabeni. Sifike simbuze umakoti esimazi ukuthi umfelokazi bakunakile yini esontweni la ugane khona. Mayithi lokhu ngahlala hayi bonke obhuti babheka le akukho umshono oyedwa ubhuti omncane lethu ishekhasi kimi bese sibuya. Ingamadoda nemkenke la. Manje ngamadoda nemkenke la. Bese sibuya sihlala phansi nomkhokheli. Umkhokheli khona indoda engiyibonayo uMnazaretha wayo njalo uhlala umpunga nezipho zinde akihambi uyobheka loya mama wabantu. Washonelwa indoda. Inkonzo yala ekhaya bashumayeli. Inkonzo yala ekhaya.
asiyeke udaba lokuthi mase semhlanganweni sijabulele ukuthi ziyofekeza izingane zabantu ziletha amatreyi sibe nemkhala semgidini kodwa isonto yona singakwenza okwesonto uShemba athi akwenziwe esontweni amen konke nazi ingane emva kwakho iblue sky zonke nje wazilapha emva kwakho ama remove ziwalandile uyayinikelisa 14 amen seza walanda ama remove ko auntie zasulwa umakoti senyoze ngishithi nansuka zibe mhlophe ningasuliwe ingilozi ka25 iyaqina siphona itshelwanga nomnikazi wesonto umtshela ukuthi uyaphuma esipolo wena usuyahamba uyogana wavele nje wahlanganisa eparadise waphuma washona ekhaya wathi umkhwenyana woza ngeviki elizayo waphela kanjalo uzohlala kahle enemzini ingilozi yasebuhleni kufuna yasesipolo yona inhlansuthi le ecelile ikhona ingubo eyayithenga yathi makoti wami hamba uye kuNkulunkulu uyovalelisa nansi ingubo umtshela ukuthi uyaphuma ngiyakukhipha esipoli tshela uNkulunkulu sengiyahamba ngiyemzini ngiyogana ukuze emzini yonke into kaShembe maNazaretha inomona ngento kaShembe buza kimi ngikutshela ukuthi mina izitsha zenzani kimi ubuze ngikutshela indladu ukuthi lenzani kimi into kaShembe yenqaba lento kaShembe uma lezi ngane emkhokheli zingazange ziyokuvalelisa baba zingayilanda ngezimovu zifike isulwe emakhosazaneni emzini akubibikho ukuthula bashomala ihlali kahle yini zifuna yiphoyisa ingelozi yamakhosazana yasesipholi ayivalelisanga sivalelisile abantu abami sivalelisile saya kubaba wasula ubaba emakhosazaneni wasibhalela ngapha safika ne-remove umkhokheli wabiza uNobhala wathi mfake ebhukwini usengunkosikazi ngeke phela eThepe emzini uganile kanti uyinkosazana ungadlulanga kunomgudu engubalayo ngeke kuhlaleke kahle mdlayi ingilozi yoka25 ikuvakashele uyobona ngoba uxabane nomyeni wakhe nje sefikile umnikazi wendawo uyofika kuthatha enqabe nawe athi hayi mina uShembe wathi angigade wena akwazi ungitshela ukuthi usuhambile kodwa inkonzo yami noma ukucela kwami mkhokheli cela ibandla esanda nezwe lakheka cela umthetho kaShembe wakheka abantu babe ngaphansi komthetho ake sinyakazeni bobaba ake sinyakazeni akilungisele le nkonzo esemva kamkhokheli bomama ake ningilekelele ekhaya nguye nobhatata namathumba ngokudla kuphela iviki ake silungiseleni bomama akangabikho manje umuntu onokukhuluma kwakhe kuyedwa endlini ekhaya ashumayela ake basilekelele omama niyenza bomama hayi ake nibuke khona mama unikinika ake nibuke bomama bese niyabuka bese nithi umoya walengane yaphazamiseka ngiyafisa ukuthi izongisiza umyeni wami ingezelele inyawo ngizohlala naye sakhumuzi wakangiba hayi ungabi munyu amena ube 1000 Vumani bomama sesontweni sakhe inkolo kaShembe bukani yibukeni ingane ezinomoya hayi ngokwephakethe ngokuzaleka ukuthi lo uzalwe ekhaya waphazamiseka wakhokhiswa isigebengu ake ngumthathe sizokwakha umuzi niyabona ukuthi njengoba izalukazi zingeke eNazaretha iqedwa yini nifike emzini nishaya umthetho
besetha amakhehla sasithi kuze umakoti la kanti kuze indoda zithi izalukazi noma ngapheka ukudla ngeke sikudle ngoba uzoba ngumsindakazile uzogana seyishonephi izalukazi la eNazaretha silapha abashumayeli konke sihambisa amagula angithi ke ngisheshe ngikhishwe kuthiwa ngiyelapha endlini kababa emnyama kuze omunye umdojo akusaguqiki ufike uyaguqa ufike uyelahla hili ngithi vu azawubambelela nangesikhwapha athulule uyaqalaza ngemuva sefuna umuntu azobambelela kuwe mayisuku toti sengithi mina wemnguni shumela umnguni oDavid Chakababa umkhokheli usekhulile akacela ubaba wakhe amlamise khona azomthuma ekhaya ngoba nethile uma esewa ethi uyahlala alisezi wathi ha ngaqamela phezu komkhonto akusenzeki lutho uma eseguqile usefuna umuntu azosukuma ngaye uthini ngendoda ayiganile ubunumzana iyosho kanjani ukuthi emzini kababa ngomnumzana kanti kufanele khule nani ngoba manje ngoba ngithule ngisho nje athi ngingaqamela phezu komkhonto weza nani ke emzini lo oyinwela kangaka lo gwevanayo yini lo wenzanayo uyithwele kuleli bhokisi safuna abashumayeli siwavule lamabhokisi ecaweni yithi singazi wawusugweva kangaka nobaba wey'ngane zakho hayi indoda yakho ubaba wey'ngane zakho wawusugweva naye usuphringisa isikhwili uthi ungaqamela phezu komkhonto yini owenzanayo wena mayingekho haya sishintshe sibuyele esontweni sibuyele emthethweni kaShemba uShemba kazange asho ukuthi uzoqeda abantu wathi abantu abakhimizi bazalane kube kwanda amaNazaretha uShemba ufuna kwanda amaNazaretha emhlabeni kusho ukuthi omama manje kungekho wesenakho okusiquka okusindayo ukuqhubula wedwa ngazi noma ukuqhubula emini noma ntambama noma ekuseni biza phela makusinda umuntu akuhlephele ngoba uqaba lakho nje kuya kusinda mhlawumbe kuya kwehlula mhlawumbe uqaba lakho nje ukuthi kuzophela ikho into ephelayo akupheli kodwa kubalulekile ukwakhiwa kwemizi musu ujabulela uforum neround wekhishi ekhaya bese uthi kunomakoti oganile awukho lo muzi uyashoda la ekhaya kufanele kube khona indlu yentombi zala ekhaya zingagananga la ekhaya kufanele kube khona ilawu leyinsizwa ezingazange igane la ekhaya lizoqhamukaphi ilawu ngoba uthe wena ngoforum sekwenele khuluma ngendlela engenaso isihlala amagula khuluma ngendlela engenawo umsamo ukhuluma ngendlela engenabo ubulili okuphuma singena ku-Shoprite ukuthi kule passage mangayithola ngensipho kufanele ngiyithola kuleli passage akukabile wona ekhaya uShemba waze ukwakha amakhaya bacela asimlekeleleni uNkulunkulu wasekuhleni lokho kade asikwenze ngicela kuyingcengelo omama uma nifika ku14 nikana umkhokheli list nikumkhokheli nje iphepha umkhokheli khona mina uSitombe entethelele ngiyibonayo engingahlala naye emzini wake la engigane khona uma kuyinkosazana inkosazana uma kuyintombi entethelelo akube intombi entethelelo kodwa ngiyagcizelela ukuthi entombini zentethelelo ngifisa kube engenalo isoso engahleli nje phezu kwesoso ethi nje mina ngumhlala cha izino lesalukazi elilodwa kukhona uNkulunkulu azokubusisa ngakho angazi noma omama bami
babegula yini ekhaya uShumayela babathi mabebuya kuJulayi sebemunyunga umhlangano sebexoxa ngemgidi bexoxa ngentshumayelo ngesabathi lithile inkonzo kade phethwe umfundisi bani wathi bahlele ekhaya baphuza itiye elinobisi hayi inyembezi zenkawu itiye kuyinyembezi zenkawu ngathi i-T-Bex uyiphinda ngisho lelo tiye ngeke ukwazi ukuxoxa indaba ezimnandi uphuza itiye elineye ofaka ubisi inyembezi zenkawu baphuza ibisi kwakusadliwa icondense bephuza itiye bemunyunga umhlangano benambitha umhlangano bese kuthi egcineni sebeyixoxe zonke bese bethi omama umkhawela akayanga ngasemgedini sibone inkosazana yakwabani akuntomba amabele usesaba yini sabathina sivulile thina izandla singahamba siyehlathini siyogawula igodo siyosika utshani uma engathi umkhawela uyahamba uyoyicela leyo ngane ibe la ekhaya sifuna ukwakha umndeni basekhona labo mama kanjani abasekho namadumba ami endlini abasekho anisekho bomama esontweni bomama anisekho esontweni ikhona lento abangafuni ukuyisho abanqaba nayo cha bomama babo ngiyanincenga ukuthi imizi niyawubona umhlaba ukuthi uphelile niyababona abantu ukuthi baphelile emhlabeni abantu abasela abanazaretha imizi ezoba nesithunzi ezohlonipheka eyamanazaretha kuphela nayo uyazi ukuthi baShumayela akufanele thina mangifika kwakho uyabona nje mawufika kuforum ngeke uthi ukhulekile uzofika uthi inkomo kodwa mawufika emzini nezindlu uzothi izothi qhamuke sabo nje ithula isigqoko ithi ngikhulekile ekhaya ngeke ngisho ithi inkomo besingene endlini ithi inkomo nje ngoba vele ize kuforum iyona nkonzo yakhona unkomo kwamakhelwane kodwa manje thina njengoba singamanazaretha sikhonza unyazi lwezulu nje ayibuyele imizi uthi uNkulunkulu ngakho imizi yonke ibe yinhle ngifundisa amanazaretha ukuthi imizi yamanazaretha ibe njani ake sime ngoforum hayi ake sime ngoforum ake bakhe izindlu nje niyabona izindlu zabafana abala ekhaya mawunoforum awunazo Shumayela le olala kuyo wena ungakaganwa yilawu lala ekhaya angicabanga ukuthi ungakhona ungabuye ukulawula ngoba yindlu yabafowenu kukhona insizwe ezashona khona izingane zabafana ezashona la nithi kayilale kuphi kuforum kukhona ingane yentombazana eyashona la ekhaya uma ingekho indlu yamakhosazana la ekhaya nithi ayilalephi izolala kuforum abantu abangasekho emhlabeni abakwazi ukuphila nabantu abasemhlabeni thina sisenemkhuba bona basenza imkhuba nje wasebengalo fanele ikhaya leNazaretha lifana netempele libe nokungcwele asibuyeni kaMaNazaretha hayi asibuyeni kuShembe senze intando kaShembe sibone ukuthi umhlaba uShembe uyawunqoba umhlaba uShembe usewunqobile umhlaba yonke into ekhona emhlabeni iyazi ukuthi uNkulunkulu usemhleni onyazi wezulu thina esingaphakathi musulinganisa inhlanhla yephupho Tatsuthi iphupho hlala yodwa isiceshini hleli nabakithi ufuna umuntu uduze yaphupha mina ngihleli nabakithi bazohlala lapha abakithi nemoto izogumuza yedwa ebuhleni ngihamba nabakithi kukhona ingozi uthi uNkulunkulu kuJulayi Shumayela uthe ubani ingane ezohlabelela ngicela ukubuza amaNazaretha 75 July
ukuthi njengoba nize emhlanganweni nimphatheleni uShembe. Athulo baba babheka phansi. Abagcotshwa bacabanga iminikelo sizoletha iminikelo. Yaphinde yabuza futhi uNkulunkulu wesibili, wabuza kwesithathu. Wayesethi haya ngisho ke ngikushoyo mina kweminikelo yenu enizoza nizonikela ngani. Ngibuza ukuthi ezweni lakini ukhona yini umuntu ongamazi uShembe, khona yini umuntu ongelona iNazaretha oze naye ozomkhombisa uShembe ebuhleni abone uNkulunkulu. Yilo mbuzo engibuza ukuthi uma uze nomuntu ongelona iNazaretha uzomkhombisa uShembe, kukhona into iphathela uShembe wena. Manje mina emotweni yami ngifuna ukuhamba ngedwa, ingane ngohlangana nasemhlanganweni. Ukuncipha kothando lokho. Isikhathi singemuva mkhokheli, uyakhumbula ukuthi kwakunodumo lomgidi ka-25. Usuke ngisho abantu abangakholwa oshumayeli bagcwala amabhasi baye ePhakameni bayobuka umgidi kaJulayi ka-25. Babetshela kuthiwa siyahamba siyemgidini siyovala umhlangano umgidi omkhulu. Namhla thina abantu asibatsheli. Yini ngoba uzofuna ukudla kini? Asigcwalisa amabhasi la. Sithatha abantu abakwaZisona Nazaretha siye nabo ebuhleni. Bayobona umhlangano kaJulayi, bayobona uNkulunkulu ekhuluma nabantu. Sibathathe ngoJanuwari bayobona uhambo oluyingcwele, uNkulunkulu esijimisela kwezulu lakhe ukuthi niyohamba kanje nihambe la. Cela uthande sandanezwe, cela ukuthula, cela umoya kaNkulunkulu sembathe sonke. Ngicela sibe nesihawu, ngicela sibe nothando nje lokuthanda umuntu, sibe nomusa nokubingelelana. Uthi uNkulunkulu ophambi kwethu uma ungathukutheli, uma ungenayo inhliziyo embi, uma ungenalo ulaka, uma ungenawo umona, uma ungenayo inzondo, uma ufika kimi uthi uyacela ngithi inkosi ikubusise, uthi sisuka sihlale kuwena sibusise. Kodwa uma unalezi zinto engiyibalayo uthi uma usukuma sivuthuke ngisithathe ngisibuyisele ephaketheni. Sizohlala kuphi? Ngoba mina nginey'nhliziyo ey'ningi. Khona abantu abasho njalo athi hayi inhliziyo engiphikisa. Ngisafuna uphi udokotela? Hlalisuthi nje mayeke weza umuntu ethi hey mina nginenhliziyo embi kabi, ngicela lo muntu simbambe udokotela yomhlinza sifuna ukuyibuka. Alikho ikhono lingathi nenhliziyo. Mina inhliziyo embi kabi ayithetheleli. Sifuna ukubuka le ndoda ekutshela ukuthi wena enhlizweni yakho awuthetheleli, kodwa enhlizweni yakho uhlala uShembe, uhlala umoya kaShembe. Uthi uNkulunkulu uma unikela la lezo zinto zonke wena uyizo, asikwazi sibusise ukuhlala kuwena. Sesiyivala inkonzo. Kukhona abantu abaye bacele kuNkulunkulu, acela into yakhe ayithandayo, athi uNkulunkulu akayisusa. Uzoyisusa kanjani into oyithandayo? Uma ngiya kuNkulunkulu noma ufika la embengeni, cela uNkulunkulu achithe izitha zami, uthi akayisusa kanjani? Angithi ngiyakho lento, ngicela angichithele izitha zami. Uzoyisusa kanjani uNkulunkulu izitha zakho? Mhlambe ulimi lwethu esingakwazi ukukhuluma ukuthi njengoba kumhlangano nje uma siya kuNkulunkulu, ufika kuNkulunkulu uthi Nkosi ngicela uNkulunkulu angikhumbule abangizondayo, abaqhelise kimi noma angene kubo abenze bengangizondi. Uma uthi ngicela uNkulunkulu achithe izitha zami, angithi vele ngizami, kusho wena. Zizosuka kanjani izitha zakho? Asikwazi, sengitshela uNkulunkulu ngathi le nto yami isitha sami lesi, kodwa ngithi akasichithe.
mina funa ngiqondise ukukhuluma uNkulunkulu akukhosi amakhosi abantu bayangizonda ngicela bonke abangizondayo uNkulunkulu abaguqula inhliziyo abenze bangithande noma uNkulunkulu akabayekisi ukungizonda uNkulunkulu athi inkosi kubusise ahamba ukukhuluma nalabo bantu abakuzondayo kodwa uma usuthe wena isitha sami lesi ngeke uNkulunkulu asisuse kuwe amen inkonzo bengicela inkonzo emadodeni yokuthi ingane mayigana ayingahambi ingane ongayibonganga ikulethele imali kade ungakazi uzube nayo ikulethele inkomo ubhombela wathi einkomeni ezisihlanu eyesihlanu yengane idayisa uyinika imali inkonzo bithi amadoda asiyeni nali isako umkhokheli nibonile lezi yazandla khokheli icala leli sontweni uma iphakamisa izandla ingane zithi asiganile zimangalela ba niyezwa madoda uma lezi ingane ezisemva kamkhokheli ziphakamisa izandla zithi kasiganile zibuka bani ziphume lapha zemathaveni ziyojayiva ziyosho khona zithi John vula igate sekulungile kuseyiyona insimo kaShembe leyo sizosho ukuthi insimo kaShembe ivundile uma kukhona ukuthaka esontweni hayi angisho ukuthi akungene ngamawindi niyezwa bantu ababo niyezwa ntomzetethelele ngiyanithayimisa wolibhasobha itshe lakukhuzula ungaphinde ukukhuzula futhi uthe ingane wani mshumayeli uma inhlansuthi ifika kuwe ithi yakuthanda uNosipho Mhlongo khona woyibuke enhlamvini zamehlo uma amehlo ake ababomvu inamanga phethwe injalo enhlamvini zamehlo kufanele ubone wena umbala omhlophe oshoyo ukuthi lo muntu unothando ufuna ukungithatha lawa bomvu usho ukuthi ngesibhaya ongeke alokhiwanisa abantu abankwanda benza kini uma intombi izokweshela ayifanele insizwa izokweshela ayifanele ibe namehlo abomvu kade yalamba ya lo muntu unamehlo abomvu mkhokheli uzikele phethe usawuti nometshisi ufuna ukuyishaya osemani thayimani ke makhosazana ntomzetethelelo niyanithayimisa noma ngabe uze gibele yiphi imoto woke nje uthatha isandla sibeke ngemuva ngabo angithi nawe ufune kumtext umbone ukuthi lo muntu lo uzothenga noma isinku sibone ngempela yini yebo ukuthi asikho sikhona abuye abe noplan B ngenzelani abantu abakwazi ukubamba isigebengu eNazaretha sayibamba igebengu ngqi niyezwa baba ngezanini ukherothi kamehla emhlophe uma njabu umkhokheli ngicela kumkhokheli akuyo umuntu oneqiniso ukuthi mina ekhaya akukho umuntu oshanela igceke kunezindle engalayithwa umuntu akukho umuntu ophekayo uma kungolesihlanu kufika izalukazala namakhehla akukho ukudla okumaywa zidala la ekhaya kungolesihlanu akuyo umuntu onjalo lapha hayi lo phethe usawuti nopelepele nometshisi uzoyishaya uyosele ehlathini ukhona inkosazana lebuthoko uNosipho Mhlongo sinesipho cha abangcwele bengithi angicele ibandla ukuthi alibe nokuphila libe nenkolo libe nothando libe nokuthula libe nomusa umoya kaShembe uhlale la ekhaya amen ingoma u212 uNosipho asikhole ngayo abashumayeli babusisa inkonzo ozoseguqa bebandla Yeah.